Kuyintokozo enkulu ukukhuluma nawe kuyi-channel kama uPastor WeNingi. Sibonga nje ukuthi sikhulume nawe ngokukhethekile sibheka nje amaphupho kuyi-channel yakho engunqa phambili, channel enkulu. Sobheka la iphupho likathandekile Mudare uthi-ke ngiphuphe kuhambe udakeni kugcwele-ke umhlanga bengigijinyiswe ngabe-ke kuchazani. Ukuhamba udakeni ngane zakwethu akusiyinto evame ukuba yinhle. Ukulibona nje udaka noma ukuhamba kulona udaka akase kwaba uphawu oluhle, kodwa-ke asibreak-e down ngokuthi into yokuqala esingayibalula ukuthi uma uphupha la ubona udaka, lolu uphawu ofanele wazi ukuthi liyakutshela ukuthi kumele uvuke uyithathe, ngoba-ke kungenzeka kunobuthakathi noma kunesimo okungaba imikhuba mhlawumbe noma-ke inkinga ethile edala ukubambezeleka kwempilo nekusasa lakho, yabona. So okwesibili esingaphinde sikubalule futhi uma uphupha la uhamba odakeni, sewuphawu lolu olubi nalo, ngoba la luvame ukuthi lichaze ukuthi mhlawumbe ngenzeka uyithole uphakathi kwey'hibe ezizobambezela mhlawumbe noma ezizobambezela impumelelo noma-ke inqubekela phambili yakho, yabona. Singakusho futhi ukuthi kuyenzeka futhi uma uphupha la uhamba odakeni kube uphawu olungasho-ke ukuthi uzobhekana ney'hibe ezizodinga ukuthi usebenze kanzima noma usebenze ngokuphindiwe futhi ufake umfutho namandla, uphinde ubekezele ukuze ugcine uphumelele, yabona. Kepha futhi uma uphupha ubona udaka, uphawu lungasho ubunzima, lungasho mhlawumbe amanzi amnyama, lungasho isifo kwabanye liyaye libike nje ukugula ngahle kumbambe lo muntu loyo, noma omunye libike nje ibhadi, ikakhulu ezima kuwudaka nje lolu olumnyama, yabona. Asivale ngokuthi uma kwenzeka uphupha futhi uhamba odakeni, uphawu olungabuye luvezela ukuthi-ke noma luveze noma lukhomba ukubhajwa kwey'nhlelo zakho, noma ukubambezeleka kwey'nhlelo zakho nokufekela kwemizamo yakho ngenxa yobunzima noma-ke ngenxa yamanzi amnyama noma ngenxa yobuthakathi obuthile noma iy'gadla ey'thile ey'bhekene nempilo yakho, yabona. Noma-ke nje kunemimoya emibi ekubambayo ukuthi ungabi lolu ukufeza iy'nhlelo zakho, ubhekane nobunzima uma kufanele ngabe ufeze iy'nhlelo zakho noma kufeza lokhu ofanele ukufeze empilweni. Ngiyabonga. Qhubeka nokubheka imifanekiso eqoshiwe, qhubeka nokuyisapota i-channel, ulike le-video lebese ulike amanye esiwenze previously, akhona amanye njengoba sisho ukuthi sizama ukufaka ama-video at least 3 a day, okuzoba isekuseni ngo-9, ngo-3 ntambama nango-9 ebusuku. Ukuthi sizozama ukuthi senze kanjalo every day, kube nama-video 3 or more esizowafaka. So nawe make sure ukuthi uhlezi uyilandele i-channel, tshela nabanye abantu beze kuyi-channel, and those people possible ukuthi they can extend maybe isandla in terms of supporting i-channel, it's either ngama-resources or ngey'mali, whatever okungaba possible ukuthi mhlawumbe uphoste ngakithi ezivaneni, wamukelekile ukwenza njalo. Inkosi ithele umusa.